eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woza kababa udokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kababa udokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 zicelele iBlack Stick kababa udokotela kujabule umama egamelweni. Siyabingelela baba udokotela bawesizwe bawujabule umfana odla ikhekhe phambi kwecamera. Yabona a good man eat cake uqepha uqiwu. Hey kodwa shadile. Ahlukana nekhekhe. My wife should not watch this. Oh phuma uthi emsebenzini uyodepha ikhekhe. Yellow bone. Bakethi this is baba udokotela bawesizwe bawujabule umfana mhlanje kahle umzweni manxesi. Angiyisoli futhi angixolise ngihluphena nangonkotini. Ngithi lento ibhilidi engikuyona kuthiwa iNedbank House Buildings ise 19th floor suite 1904 to 1905 dark room studio number 1. I-email osithola kuyona isithwala@gmail.com. Ipage osithola kuyona baba udokotela ku Facebook. Ngena ke lapho ubheka ukuthi yini esiyenzayo yini esizokwenza la. Baba udokotela bawesizwe bawujabule uthi namhlanje izinyanga ezindala what legacy are you leaving behind? As lokho ufuna sikubheke ukuthi njengenyanga ezindala sikhulile ukukhula sazenza izinto sinamakhosikazi nga3 nga4 sinengane ezu18 ezu2 kuphela sevarsity the rest zizaswa abafana abangasebenzi futhi nazo ingane zakho zibroke as much as you were broke now umusha but what legacy are you leaving behind? Yini wena awufuna ukuthi bakhumbule ngazo ingane zakho nenyanga ezincane zikhumbule ngazo? Zizokhumbula ngokuthi walala nodadewabo? Zizokhumbula ngani? Lezi zinto lezi ngifuna ukuthi sibe conscious because we as izinyanga we got too much time ezandleni zethu. Too much time, like serious, like too much time. We can count all the stars indlela esinesikhathi ngaso thina sizinyanga. We can count all the stars. Kodwa akangikho lapho. Ngifuna ukuthi ngeke ngenza kanjeni. Lana ngifuna just ukukumotivate. I'm not selling you any product. Ngifuna ukuthi ke one day question yourself when you have time. Yabona nje umuhleli uhlale nje. Question yourself one day ukuthi uyayidinga imali but imali ayizi kuwena. What are you doing wrong? Uyathandaza usuze wenza yonke into but watshengisa ukuyisola uNkulunkulu atshengisa ukuba sorry awusajoli awusamphingela umngakho awusenzi lutho usuhamba esontweni njalo usugqoka black and white khona benasesonto bezokunika isikhundla because now you can be trusted you recite Quran now and again and then because you want to be trusted by the sheikh but money still doesn't come. Kanti yini le elethe imali? Wangena kumabhanoyi lapha zapha ngakho wangena koluno cryptocurrency akwenze but yini lena eyenzekayo emalini? Lento ufuna sisho money does not come because of your shape of your face. Money does not come because of your attendance where you attended a lot. Money is not depending to ukuthi ugqoka kanjani manje awusagqoka kanjani. Imali futhi it has nothing to do with your emotions. Money is not emotional. Money is motional. Not emotionally but emotionally. Izinto ozenzayo to convince imali, money will carry on ibaleke kakhulu. Imali ke leyo. Uzoqala uvule ebusha yakho hoping ukuthi ufuna ukubona abantu babone ukuthi usu serious and savule lento uthi abantu badlu kodwa money still will never come because ayikho into attractor imali lapho. It must be money before money comes. I understand. Imali it's uma uyibamba ngozibuthe wensimbi so that ungakwazi awuyibamba ngozibuthe weplangwe. Imali ayibanjwe yenye imali ibanjwe imagnet engeyona imali. Kusho ukuthi na kunezinto kuqala wena ufuna uzenze ezenza ukuthi imali ifuna ukuya lapha ya. Imali yakuzibuthe ngoba yabodla umuntu ngahlala kuyena futhi ngeke yazangidedele unless esuso umuntu. Imali ke njalo ke kulezi zinto imali ethi miyazibheka lapha kweni ingaziboni ukuthi mengiya lapha na be thrown out immediately. I understand ukuthi ngithini. Ngithi mina kunomuntu manje ofake igushi
ofake LV kubo istofu so hot plate kubhena ibhodle lodwa kubo ibhili yamanzi lokushini ingaka kodwa yena ufaka amazinyo uxhaxha kubo umshana wakhe okhubazekile uswele ukuthengelwa i-wheelchair kodwa yena imali ke assessa zonke lezo zinto ukuthi even that I can go there I'll be thrown out immediately lo muntu uzogijima uthenga ama brand awukuthi ayikho into ezongenza ukuthi mina ngihlale ngoba imali ifuna ukuthi ibuza ukuthi ngizohlaliswa yini lapha because ayikho into ehlalisa imali lapha ya I don't want ukuthi mengifika ngibe ngihamba ngifuna ukufika ngibe ngihlala engisho ukuthi number 1 lezi zinto lezi funa sazi ukuthi your friends they are the ejecting of money your tavern your girlfriends indlela oqoka ngayo izo zonke exosha imali lezo start to convert all that uma sesukwenzile lokho uma usubheka ke izinto ezenziwa abantu abanemali ukuthi this is what they do yini wena imoto yakho yokuqala oyithengile ibe u3 liter emsebenzini ireturn yakho na 8 kilometers kodwa uhamba ngemoto u3 liter there is no need ufuna ukubuka emsebenzini uqinye istokomento sika 18000 kodwa ufuna ukubuka emsebenzini but abazi ukuthi staff kanganani ifridge lakho uduma ngathi generator kanti kunamanzi nespinach phakathi we have to come to it for that izinto ke imali ngakho ikubale because ayithembi imali ayithembi lezi zinto lezi nathi la iminyangeni ishayile lento kakhulu meke sathola imali siyoganwa akekho umuntu oganwa njengenyanga ebengamshadile unkosikazi wakho omdala akekho umuntu oganwa njengenyanga wayena lo wesibili akamqedi usethathu wesithathu because usekukhona imali ibalekiswa yiloko ke kwena lezi zinto zenzayo ziyayixosha imali kakhulu ake uyishintshe ngithi mina ake uyishintshe lento ufuna ke siyibheke ukuthi if singayishintshi people will always bazohlezi beseyigweletini because kunezinto abathi mebezenza singakwazi ukukhokha ikweleti zabo angiqale phansi uyazama uba nemali awubi nayo but ikweleti ziyakhuphuka zona kodwa still imali engenayo ikhuphuka ikweleti kuphambene ke ngokunjalo ake sibuke nje Eastern Cape uzoyibheka nje iratio yakho bheka nje Eastern Cape KwaZulu Natal Eastern Cape KwaZulu Natal ngibayele nje amalanga bobabili abantu bakhona by far only 30% ongekho ezikweletini only 30% 70% kuyale abantu kokusho ukuthina kusho ukuthi abantu abahlangana nabo la emgaqweni abawu7 kulo madolobha engwabalayo lamprozo abawu7 ibona baseyigweletini ngendlela eshubile only abawu3 ohlangana nabo abangenankinga nezikweleti abanza noma yini hamba uye la kudayisa khona imoto ufika ukhulume ne-sales manager yakhona ikutshengise ama-declined application alahlwa zonke insuku because abanayo indawo okwabeka ama-declines kuma-calls enziwa u100 declines application are bigger in a sense that they cannot store them anywhere now alahlwa zonke insuku ekuseni baba nama-declines more than 80 kuma-call abawenzile more than 80 ayalahlwa sizama ukuyibuka lento ukuthi ngempela if sizoba nomphakathi osezikweleto ngaka but enye into ezofuze siyibheke ukuthi labantu abawu70% imajority yabo iyasebenza hayi ukuthi ayisebenzi iyasebenza labantu abawu30% engibabali la ukuthi abasebenzi bayasebenza but into abayenzile they lived within their range and limit akanjani nabadokotela batheme benikwa isibhamu esikhulu omunye wanikwa isibhamu esincane 38 ama target awashaya ushaya into eziseduzane kuphela kodwa manje uyamthola umuntu unikwa i38 ufuna ukushaya into ezikude kakhulu lento ezikude kakhulu zimmoshela inhlamvu uhleze engenanhlamvu because akaza ayishaya itarget because he has never given an accurate weaponry to hit the target at 1.5 kilometers unikwa isibhamu esincane and kodwa ufuna ukuacta njengomuntu onesibhamu esikhulu mase kuzothi leyo nesibhamu esikhulu akayishaya itarget ekude ngoba uthi izobaleka ixhuga ufuna uyishaya imiseseduzane so that ezoshaya i-dead spot yena ukwazi ukushaya into eku2 kilometers but uzayishaya imisithi 700 meters uneshock ukuthi uzoshaya kanye iwe phansi most of the time akadubuli but lona isibhamu esincane wena udubula kakhulu engisho ukuthi nami umuntu ongayikho rich uyena ofuna ukuexpress ukuthi unemali
iwasha lifakele kufanele lokho libonakala ifoni ayiphethe kufanele lokho ibonakala ijacket ingenasidingo ukuthi sekufuna kubonakala ukuthi leskipa sizoveza ukuthini lento la kukhola sekufuna kubonakala ukuthi diesel le nje kufuna kule kubonakala kwakhe but abantu abanemali they don't do that they don't do that more likely bathenga kwa Pick n Pay owazi ka Pick n Pay kunengubo hypermarket Pick n Pay kunengubo ka Hub kunengubo bathenga lapho kulabo bantu bathenga lapho imajority yabo abantu abanemali bathenga emasekenini lapha nakuthiwa ise flea market they find jackets that are amahle kabi ay leather bazithengela lapha banandaba most of the time they buy second hand fridge and TVs most of the time they buy second hand cars most of the time they buy second hand houses very old houses they live like poor people but they invested a lot in industry. They don't eat kulama restaurant odla kona because bona banama shares lapho. They can't eat emthwaleni. Maybe ungena ka McDonald's uyodla emthwaleni wakhe le mali ayidla ufuna ngabe imali engenayo kuyena. Kalondlela kahle lapho. Udle ekhaya most of the time. Lento kuzofuna ukuthi siyibheke ngoba manje isisikhubaze kakhulu ngoba siyazama ukusiza abantu kodwa uyababona abantu ukuthi ngeke lo muntu faka inzipho eziyintandana akayidinga inzipho ezingaka lo muntu. Allows umuntu intombazane isebenze egarage iyenza inwele ezibiza endleleni ukuzenzeka le nwele inzipho zibiza endleleni ezisimanga wachaina ifakile ibracelet ibiza kakhulu kodwa usebenza egarage just uthela upetrol egarage. Ngifuna into siyikhulume sazi ukuthi abantu babeze enyangeni abazile uNkulunkulu asemhlabeni but beze kumuntu oyimisela ukuthi nawe zicommit phela kube khona okushintshayo kuthi lento sikunika yona nesenzayo siyenze lento. Yeah, baba Dr. Robert Bojabulile as from July ngizoyenza ade ngenze eMpumalanga ngizo explore zonke inyanga eziseMpumalanga ezoba available ukuthi ngiz interview nizazi ukuthi khona inyanga lapha yenza ukuthi khona inyanga lapha yenza ukuthi baba Dr. baba Bojabulile mfana umhleja kahle omlungu siyabonga. Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kababudokotela sikunikeze iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama ekamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kababudokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 Zicelele iBlack Stick kababudokotela kujabule umama ekamelweni.